Oh, fuck. Ish. Vule hanzi man le ring light. I mean le tripod. Yeah. Okay, singizama ukuyehlisa. Yeah, should install mina is not make sure. Ninjan guys. Anzenza uthenga imoto bayithi sine special. Ngizakalani manje ekhanda lami? Ave ngi-install umbhede shame. Nikuphi guys? Sengisemsebenzini. Soyibeka kanjani ish? Okay, kanje. Sanmanje. Yeah, ngiyabonakala. Asiphongo. Gcwele knowledge. Amazwi uyaphila sesemuhle ngiyaphila unjani? That's what you said, man, guys. Okay. Kusendake imessage wrong ngomunye umuntu. But ngenhla uGB WhatsApp awusekho angithi. Usekhona uGB WhatsApp guys? Usekho uGB WhatsApp. Uma uthe delete for everyone umuntu angithi akasayibona message. Ngcono. Ngise Epstein halfway. Ngicela ngiyakhiphela imoto nje awukhokhi ngisho deposit. Ngicela amathipsi ami nambili. Ngiyahlezi ngilambele shem ekuseni. Ngikaza masudonosa. No, kodwa sengiyiphethe kahle nje guys. Sengiyi-professional, sengiyama ngiqonde manje mangenza ama-video ngisadonosi. Ngiphethe kahle, but ngiyabonga. Why you look so pretty when you are at work? I don't know. Kuyazenzakalela shoot. Ngicela ngizothenga imoto bakithi. Sine special Black Friday. Ngizonichecka nje 5 minutes. Cause so ngikhohle i-charger yazi. Battery izosheshe ngiphelele namhlanje. 610 credit score. About 610. Minimum income mele kubo 8,000. Yeah. Ngozani ke sine special. If uthenga manje uzozukhokhe next day ngoFebruary. Angifunisa ngeniplug. Sengizoyenda le live njengoba ngisho nje ukuthi ngizonichecka 5 minutes. Nama app engimele ngiwenze. Unjani sithe? Sengiyajwayeleka yazi without ama-lashes. Nenyanga engiwafaka ama-lashes mele ngivulise iy'nkophe zami. Hi Siyanda. Ngiyaphila nami kunjani eThekwini? Awushema ngisanazi ngaze ngakhumbula eThekwini.
ngiyakhumbula shemethweni ngifuna ukuqamba bang. Ngaze nikuphi? Ozani lana ngempela ngizothenga imoto. Unjani Siyanda? Grand. Ngiyaphila nami. Sespan. Sekuyadliwa njalo, sekuyilunch. Sekuyadliwa njalo. Ngilambile mina. Ngiyabona. Hlezi Uyani ngilambile. la eTebeni, wazala ushiyelani wena? Wakuphoqa bese sengishiye eDurban. Umsebenzi. Sebenzela le Potchefstroom. Oh, la ePortchefstroom. La ePortchefstroom kodwa phela nosifaka lo ndlela. Yeah, I think it's 1 hour away or 40 minutes away from Durban. Right. Boya uzoshaya ama-Cape Town. Yeah. Ayikho i-ghost. Ukuphi wena? La eTebeni Adams. Kuphi? Adams. Semsebenzini? Ngisendlini mina now. Ngisebenza mhlawumbe. Oh, okay. Uyajabula. Sabawela ukuba nguwe. Angeke kanjani because mina ngasebenza imali ayingeni. Hayibo. Mhlawumbe ungena later. Ungena ebusuku? Hayi imoto imakhenikhi ifile angingeni nje imoto isawukhamba. Oh, ngitsho mhlawumbe uzongena later. Hayi mina ngiyayisebenza mina. Wenzani? Efana no-Uber like kodwa naye ihlangene nakho. Into efana nani? Ngo-drive. No. Ngo-driver mina. Oh, Uber. Meter taxi. Network. Ngithi i-meter taxi yini? Like imoto ihlala e-town ngiyayi-pick up mina e-town mase ngithatha abantu aba-around town ngibahambise lapho mase ngiyabuya. Oh, okay. Ngiyaqala ukuzwa ngaleyo nto leyo. Hayi into engajwayelekile kodwa into e-right. Yeah. As long as kunemali phakathi bethu awuphushi. Phela sonke nje sidinga imali even nani nje nidinga imali nje. Yeah, ngisayidinga. Yabona mase singasayisebenzisa sizonika kanjani imali nini? Hayi. Ngempela nisebenzi. Ngoba mase ngasasebenzi zohambe uyobheka osebenzayo. Abajebulani kuleyo. Yini ukujebula? Sengizoyi-enda le live ngo. Ujebula ubani nokujebula sikuphi lo? Ujebula ubambe inkunzi nje lo. Hayi kusafe ePotchefstroom kusafe kubanjani inkunzi ku-right nje kakhulu. Kunama-application ekumele ngiwenza. Manje awani lama application. Uma u-applyela Wena imoto. usisiza ngani emsebenzini wenzani? Ngi-applyela abantu abafuna imoto. Nawe nje ufuna imoto. Ngikhiphelani imoto umsebenzi wami. Ngiyakuzwa. Imoto. Awuyifuni imoto wena? Wena hamba imoto wengiqala. Ngingena mina kule dolobha sikhuluma ngakho wena awuyifuni imoto. Awu ngeke ukhiphe imoto ungayikhipheli imoto. Mina mina kuthiwa ngikhiphe imoto ngaqala ngikhiphe yami kuqala. Ngikhiphela yena kuqala. Ke ma ukhiphe yakho. Ngigcine ngiyami. No, itsini imoto yakhe semqondweni imoto eyithandayo nje ngempela. Ngifuna ukubuyisa ngimleti ngawo. Ufuna yiphi imoto? Ufuna yiphi imoto? Angikuzwa. Ngithi ufuna yiphi imoto? Unayi number 7. Number 7 kanjani? Unayi number 7, Polo 7. Polo 7. GTI. Malini? I think from 6.5. Manje skip kanjani?
Angu? 6.5. Yeah, from 6.5. 6.5. Anginayo ishop la ngiwazi zonke ama-price ey'moto ngekhanda. Ziningi imoto engiyidayisayo. Oh, alright. Ayikho inkinga. Yeah, bye-bye. Alright, sengathi ngaba nosuku olushaphu-ke. Thank you now. Bye-bye, guys. Ngiyabona.